nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi aphinde sihlanganise ngalendlela namhlanje futhi inkonzo yokugcina le osukwini lwanamhlanje. Ngiyethemba ke nginethemba ngitheke asidedela amabhande esingawafasa enkonzweni yesithathu. Angazi ke kwenzakaleni ngoba kade sengithola ireport ukuthi uthe wena baba siqekisa amabhande kodwa ayaqina still. Angisafuni ukuyikhuluma ke amabhande angiyazi ngoba nami into engikhuluma lana ngiyazi ukhona lo ngikhulumisa yona oyaziyo. Nginibingelele nonke egameni lenkosi uJesu, abefundisi, omama befundisi, omama, obaba, intombi nensizwa, abantu abasha nabancane egameni lenkosi. Noma lokhu behla benyuka nje lapha uma bengaba ngumsindo balungile. Okungafanele uma bezoba ngumsindo. Sizoya ke ezwini lethu 1 John chapter 2 verse 15 kuya ku17. Mangicele ubhuti useze ngaphambili khona imic izoba seduze asikhulekele akhulekele izwi. Sondela uze ngaphambili lo. Khona uguqe nje lapha eduze. Mnikeni imic, nansi imic ngapha. Baba egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Nkosi futhi ngethuba Nkosi lokuba sihlangane somandla. Siyacela Nkosi uJesu nakulesi sikhathi Nkosi uqhubeke ube nathi Nkosi, usize loyo naloyo, uhlale Nkosi ngaphakathi enhlizweni wenze umsebenzi ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Sisize Nkosi umoya Nkosi ingasinqobi kodwa sizwe izwi lakho ngenhliziyo Nkosi eyilalelayo Nkosi ey'phumile ezulwini. Siyacela Nkosi usize loyo naloyo sonke Nkosi ukuba somandleni ngcwele samukele izwi lakho noma kunjani Nkosi. Siyacela usize Nkosi yethu Jesu uze kube phakathi Nkosi, hlala nathi in Jesus Christ's name. Amen. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Asiqhubekeke nenkonzo yethu, siyabonga kakhulu nabasiphathela uhlelo, basiphathela kahle kamnandi. Kuney'ntwana ey'ncane nje kufanele bayilungise, uma beyilungisa kuzolunga kakhulu. Kodwa ngidluleke lapho, angidlule bengidlula nje. Yabona umuntu uma idlula nje. Fundeka kanjena-ke verse 15, ningathandi izwe nezinto ey'sezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukaBaba lukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokhu kuphila akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Musa ubusuyi-checkile leliya light yakhanya? Siyabongana. Sisengxenyeni yokugcina kaverse 16. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, sesikhulumile ngakho, ukuzigabisa ngalokhu kuphila. Akuveli kuBaba kodwa kuvela ezweni. The pride of life, ukuzigabisa ngalokhu kuphila. Ukuzigabisa-ke ngalokhu kuphila kuhlukene igaba nakho esizozibona namhlanje. Okokuqala, ukuzigabisa ngalokhu kuphila ukulunga emehlweni akho. Uzibona ulungile, uzibona ungcono kunabanye, ubukele phansi abanye.
ivangeli eliphilayo yileli elithi uma ufuna ukuba mkhulu yiba mncane. Kunabantu ababukela abanye abantu phansi, abantu abazibona bengcono. Kungabe uzibona ungcono ngendlela ocula ngayo, ngoba usunconywa abantu uzibona ungcono kunendlela oshumayela ngayo, noma uzibona ungcono ngendlela othandaza ngayo. Khona abantu phela abayicremayo imkhuleko, ahamba ayoyilungisa ukuthi mase ngithandaza ngizothandaza ngithi. Ngiyadabuka ukuthi lo mkhuleko awufike ezulwini. Umkhuleko kufanele ube spontaneous. Umkhuleko kufanele uholwe umoya ongcwele uma ukhuleka. So-ke uma uzibona ungcono emehlweni akho ukhuleka kangcono, bheke khona inkinga ekhona. Ngoba ukukhuluma noNkulunkulu akuyelwe esikoleni. Ukukhuluma noNkulunkulu akunabuciko. Ngisho lento ofisa ukuyisho akuzwa yena ngoba ubona ukujula kwenhliziyo yakho. Yingakho izwi lenkosi lithi umoya ongcwele uyasinxusela, abaseRoma chapter 8. Uyasinxusela umoya ongcwele ngoba uyazi ukuthi yini esidingayo. NoNkulunkulu understanda kangcono ukukhulunywa umoya abese sinika ngoba uyazi ukuthi sidingani. Manje lo mkhuleko oprepare-wayo-ke mina ngiwazi. Kodwa-ke bayakwenza abanye. Baze bayoprepare ngisho iy'limi. Ziyafundwa, ziyakopelwa. Kangoba sekhona iy'limi zamabandla. Uyazi ukuthi umuntu uma esebandleni elithile uzothi athi iy'limi. Uma kwelithile uzosho kanje athi iy'limi. Yazi ukuthi isona esibuhlungu leso. Makhona okwenzayo la kunina enkonzweni yakhe akakiyeke. Isono esibuhlungu esingathethelelwa leso. Yindaba ngithi asithethelele. Yabona-ke ngisayiqala futhi inkonzo sengikhuluma ezinye izinto. Vula uMathewu, Matthew chapter 12. Matthew chapter 12. Umuntu okhuluma ilimi, what does he imply? Uvezane ebantwini. Ubani othanda ukungiphendula khuluma? Umuntu okhuluma ilimi usitshela ukuthini? Anazi? Hayi anazi kuyacaca. Umuntu okhuluma ilimi usitshela ukuthi unomoya ongcwele. Khuluma into ilimi engena umoya ongcwele. Ngokuvama nje-ke akayikhulumi. Manje umuntu okhuluma ilimi usitshela ukuthi unomoya ongcwele. Manje uma ehambile wayozifunda, wazitraina, wazikopela, usuke esitshela ukuthi unomoya ongcwele. Wenza leli cala elibhalwe kuMathewu chapter 12 verse 31 and 32. Mfundeleni-ke bantu abami. Matthew chapter 12 verse 31 no 32. Verse 31. Ngalokho ngithi yini, abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyithethelelwa. Yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayithethelelwa nakuleli izwe nakulizayo. Ngiyabonga. So umuntu ohamba yopractice izilimi, abuye azokhuleka ngazo ebandleni, abuye azoshumayela ngazo, abanye bagcina becula ngazo, u-implya ukuthi ugcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Kanti akagcwalisiwe, uyazi yena kade yopractice kuphi. So uhlambalaza umoya ongcwele, ngeke athethelelwe kuleli izwe nakulizayo. Usesayine agreement noSathane ukuthi esihogweni. Senangizwa ukuthi ngikuphi manje. Umuntu nje ngoba umuntu okhuluma izilimi ogcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Umuntu okhuluma izilimi u-implya leyo nto. Ngoba ngisho uSathane uyazazi izilimi. Ngoba kade esezulwini, waqoshwa ezulwini, ulimi ade likhuluma ezulwini.
So ilimi azinasimanga. Ngikho umpostoli Paul wabaseKorinte uqala chapter 13 athi noma ungakhuluma ngezilimi zabantu nezeyingilosi malungekho uthando ufana nethusi elikhencezayo. So ukukhuluma izilimi into enamsebenzi leyo. Akuyona isign ukuthi uyakholwa, ukholwe kakhulu ngokukhuluma izilimi. Yikho nje behamba bayozikopela. Ngangachallenge omunye nami ngelinye ilanga ngisanda uqala ukukholwa esambizela uNkulunkulu wathi yafuna ukukhuluma ngezilimi. Funa ngikuthandazele ukhulume ngezilimi kodwa sohamba sohlala olwandle. Ngikukhulekele ukukhulume ngezilimi. Ngathandaza ngathi Nkosi makuyintando yakho akwenzeke, makungeyona kungenzeki, akuzange kwenzeke. Kodwa kusho lokho ukuthi uNkulunkulu akanginikanga izilimi, nginazo unginikile. Kodwa zikhulunywe izilimi noma ikuphi. Lithi iBhayibheli ungayikhuluma izilimi azize zofunyushwa. Manje-ke labantu abafike bame phambili baqhumuza izilimi bese bengayihumusha. Ngiyabadabukela. Uma ukwenza nawe phenduka ukuyeke. Ave kumnandi ukukholwa njengokusho kwezwi kodwa. Niyibona kodwa lento ayihluphi ayikhathazi umuntu. Ubuvela ubuka izwi malithi usuwenelisekile. So uma ngifika nje ebandleni elithize ngizwa kuqhunyiswa izilimi phambili azihunyushwa. Mazingahunyushwa azizona ezikaNkulunkulu. Kanti futhi ugada ukuthi zihunyushwa zithiwani. Ngoba uSathane uyalidoma ibandla. Zikhulunywe izilimi ngoba uyazazi sengishilo. Bese yazihumusha yena uSathane ngomunye umuntu onamadimoni akhe. Bese uthi kunoNkulunkulu kuleli bandla. Lalela ukuthi lento ekhulunywayo iyizwi yini ngoba uNkulunkulu akaliphikisi izwi lakhe. Yeka ikhuluma into engeyona izwi lakhe. Ake sidlule lapho. Sikhuluma ngokuyigabisa ngalokhu ukuphila. Ungena lapho lento yezilimi. Sengiyakhohlwa ukuthi ngicabanga ukuthi ngilahlekile. Ngoba usuke igabisa ngalokhu ukuphila. Ukulunga emehlweni akho. Self-righteousness. Job 32 verse 1 ukuyigabisa ngalokhu ukuphila. La madoda amathathu ayiseyeke ukumphendula uJobe ngokuba wayilungile emehlweni akhe. Pride of his life. Akufanele umuntu alunge emehlweni akhe. Akube uNkulunkulu othi ulungile. Hayi wena. Akube ithina esithi ulungile. Hayi wena. Nathi masisho sithi ulungile kufuneka sibuye nganeno ngoba inhliziyo yakho asiyazi. Yazi asiyazi inhliziyo yomuntu. Kumnandi ukuba umfundisi emngcwabeni. Kodwa uma ungaku-understand ukuba umfundisi emngcwabeni ukhuluma uyona. Uthe shonile umuntu ehambile ubungena esihogweni nawe. Umfundisi akufanele akhulume ngomuntu oshonile. Azafikela ethu sibanibani sezulwini. Ngoba kuningi okwenzeka ku5 minutes before kuphuma umphefumulo. Ongakwazi. Yekela umndeni nabangani bakhulume ngalowo muntu wena shumayela izwi. Ngoba wazi kwenzakalani. Uzokhuluma la uthi usibanibani usezulwini. Uthi afike ezulwini isono sakho kuphela senzile. Ngoba uphila impilo engcwele sothi waqamba amanga ukuthi usibanibani usezulwini. Kuthi uthi ukulunguza kancane uyambona la. Laba bantu abakhohlisa emngcwabeni wakhe akekho namlandeli sesihogweni. Abantu abagwetshengwa iselelesi esasilenga noJesu esiphambanweni abazi ukuthi iselelesi sezulwini. Abanye babo basasifuna esihogweni bayasha bathi uphi usibanibani wayengebengu emhlabeni ngoba bayizonga ingxoxo ika5 minutes yokugcina ethi Nkosi uzungikhumbule embusweni wakho. Bathi uJesu namhlanje ngoba babexoxa belenga lapha kwakungezwa umuntu omunye. Awuyazi into eyenzekile phakathi komuntu noNkulunkulu ngomzuzu wokugcina. Ngakho qaphela izinto oyikhulumayo ngomuntu ngoba wazi.
Ongenani ungamane ukuthi hayi ngiyamazi usibani bani, ube namancoko noma ube lithanda iqiniso, ngiyamazi ube mthanda uNkulunkulu, kodwa ungafiki ekuthenini la ekhona uphumule ngoba wazi. Into ongayazi efihlakele leyo. Omunye umfundisi ngaxoxa ngaye, lathi lifikile ibandla lizombheka, wayidumile lo mfundisi, akude kakhulu nala. Lafika ibandla lizombheka, ngixoxela umzalwane wayekhona lapho, wayibandla lapho. Bezombheka, baphuma enkonzweni bavumelana sihambeni sobona umfundisi esibhedlela, bashona khona. Mabefika bembona bambekile yena, mfundisi ake sikhuleke. Wathi that is too late, ake nithele imali la. Hawu mfundisi uthini manje, ake sikhuleke phela. Wathi hey, ningangibhedeli nini, sidlulile leso sikhathi, fakani imali la. uNkulunkulu emdala ukuthi umfundisi wayekhonza imali. Baphuma bahamba bedumele, wasala uphuma umphefumulo. Ungamkhulumeli umuntu ngoba umazi. Umfundisi uma phambi kwakho uyashumayela, kodwa wazi ngemvuzo yokudina kwenzakaleni. Umuntu bemhluphe ekhaya ekhathaza, kanti uyamazi uRoma 10. Uqolo uzothi kusuka lapho uthi mayisebona ukuthi uyahamba, athi Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami. Mhlawumbe akasakwazi nokukhuluma, usesho ngenhliziyo. Enze njani uNkulunkulu amthethelele, athi ngene embusweni wezulu. Hlala wena usibani bani sesihogweni, usibani bani behlupha, usibani bani bekuwukuthi, usibani bani behlabela amadlozi. Yebo kwenzile, kodwa wazi kwenzakaleni ngo-last minute. Singahluleli kuze singahlulelwa. Ungaziqhenyi, ungaziphakamisi ngalokhu ukuphila. Isaiah 64 verse 6. Sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo. Sabona sonke njengeqabunga nobubi bethu basisusa njengomoya. Ukulunga kwethu kunjengengubo engcolileyo. Akekho umuntu olungile ngokwakhe. Yingakho uNkulunkulu esifike zabaseRoma 10 verse 9 la sithola khona ukulunga kweqiniso. Kulula uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, that is righteousness. Kwanele lokho. Kholwa. Washo njalo uPaul etshela umndeni isiboshwa. Ethi madoda ngenze njani kuba ngisindiswe na? Bathi kholwa wena nendlu yakho yakusindiswa. Kulula nje kanjalo. Ukulunga. Kholwa egameni leNkosi uJesu. Nibatshela abantu uthola umqhele ezulwini. Umuntu mayesegula sekukubi, siyafika isikhathi sokuthi awuyeke lokhu utatazela ubizana nabefundisi. Nangu Roma 10 verse 9. Awukhuleke. Khumbula eminyakeni eminingi edlulile, enye insizwa eyayo umkhwenyana womzalwane sasinaye la, ngaze umsayikhumbula leyo nto, esasihamba naye uSwane sombheke esibhedlela eThekwini. Ngangiphethe iBhayibheli, sithe masehla, ngaqala masingena emotweni la sisuka nonkosikazi wakhe nabanye, kwanezwe lithi ungalishiya iBhayibheli lakho. Ngoba ngesibhedlela nje ayingilithathe ngilifake emotweni. Masifike esibhedlela sehla liphinde lelizwe, ungalishiya iBhayibheli lakho, ayingilithathe sihambe. Masifika lapha kungena abantu abawu2 ngesikhathi. So-ke angene unkosikazi wakhe nomunye ngasamazi, sisale thina noSwane la ngaphandle silinde ukungena. Bese vele liyakhuluma izwi lithi mawusungenile umthandazisa uRoma 10 verse 9. Ngaze ngasho kusathi yazi umuntu esiyombona unenhlanhla, kuthiwa ngimthandazisa uRoma 10 verse 9. Sangena ngempela. Mase singena wajabula maye ngibona, wathi ucela ukukhuluma. Wakhuluma, waxolisa kumkakhe, wayihlambulula, waqeda lapho wabakhipha. Sasala sobabili. Sele sobabili sakhuluma, sakhuleka uRoma 10 verse 9. Sabuya wasala uphuma umphefumulo. Yilowo muntu kangamkhulumela ngithi usekhaya ezulwini.
ngoba la ngiqala la izwi kwathiwa phatha iBhayibheli ngaliphatha mase ngilapho uthi ungalishiya iBhayibheli emotweni hamba nalo. Yilokho-ke engakukhulumela, hhayi engakwazi. uNkulunkulu ufuna singahlulelani kodwa sisizane sifakane kuphi? Ezulwini. Omunye ubaba la eNgwelezane wayedlela izolo, sasisebenza naye kudala, ngisasebenza. Uma ngithi kudala ngisho ngama-80s sasisebenza naye nangama-90s. Hhayi lo baba lo ngiye ngenye ilanga la ngangijwayele ukumfica khona ngifike ngibuze, uphi ubaba uSibanibani? Uthi usesibhedlela uyagula. Hawu, uyagula ungene nini? Basho. Sasingasajwayelele bese kuba nalolu fuqufuqu lokuthi kufanele ngiyombona. Hawu, ngabe kwenze njani? Hayi ngihambe. Uma ngifika khona ajabule. Yazi athini? Atshela umkakhe athi umfundisi wami lo. Umfundisi wami lo, ngithi ngenhliziyo nazi indaba engihlela bo. Umfundisi wakhe makwenze njani? Kanti sekushiwo kimi ukuthi ngimkhulekisa uRoma 10:9 kodwa ngimaliswa i-attitude yakhe. Kucace ukuthi unkosikazi yamcasula lento ngoba kanjani abakhona. Bese ngivele ngithi, baba ngicela sikhuleke lo mkhuleko usho emva kwami. Sawukhuleka saqeda, ngakhuleka sengiyavalelisa ngiyahamba. Ngakusasa ngabo 10 ophuma umphefumulo. Abantu abadalelwa izulu. Hhayi yabona uma ulidalelwa izulu angakufuza uSathane akwenzise yonke into ayifunayo. Kodwa wena uzogcina ezulwini. Hhayi uzogcina ezulwini kumnyama kubo. Awucabange ngiya lapho engaya khona. Asijwayelene noloba kuphele nje unyaka singabonananga. Uma ngifika bese ngiyambuza, hawu uphi ubaba uSibanibani? Uthi usesibhedlela. Hawu kwenze njani ukushiya? Bese kuba nalento ethambe yombona. Kanti umuntu useyahamba kufanele angene ezulwini. Ayikho into ebuhlungu njengokuqala kahle ugcine esihogweni ngenxa yokuziphakamisa, ukuzigabisa ngalokho kuphila. Ukulunga kwemvelo. Number 2, ukuzigabisa ngesikhundla. Sikhuluma ngokuzigabisa ngalokho kuphila. Ayike lokho kubaqedile abazalwane, baphelile abazalwane ngenxa yezikhundla. Ngiyamthanda khona umfundisi waseSwazini oyathi izitulo. Athi baba ngiyitulo emabandleni. Somocabanga ngiyitulo ucabanga lezi. Kanti hayi ihlalo, thina ngesiZulu sithi ihlalo, baba ngihlalo. Ziyabangwa ihlalo. Ufise ukuhlala kulesi asihlalo. Yabona sesigugile nje thina. Angazi angisho ukuthi bakhona. Mhlawumbe bakhona lizofanele kodwa leli khehla. Ngisithathe lesi sihlalo salo. Ngoba ihlalo ziyabangwa. Lento yaqala nini? Yafa koSathane uAdam noEva. Awuyilalele kahle namanje isabusa. Mawufunda uGenesis chapter 3 verse 4 and 5, inyoka yaya kuEva. Ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi lingadli kulesi sihlahla na? Uthi uEva yebo, uthe uNkulunkulu singadli, masike sadla sofa nokufa. Uthi uSathane neyokufa nokufa. Kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlanidla kuyakuvuleka amehlo enu, number 1. Number 2, nibe njengoNkulunkulu. That is a position. Usathane ukushaya ngeposition aqede. Awuyazi lo muntu le ndlela aliphethe ngayo ibandla kube yimina ngabe ngenza u1 2 no 3. Yase ngikhumbula enye into yashiwo omunye umzalwane. Ngangihlekisa lo mzalwane, angiyeke lento yakhe. Angiyeke ngoba ngimphendulanga ngavele ngathula ngamdabukela. Wathi kube nguNkulunkulu ngabe entabeni kwenze ku1 2 no 3. Angimphendulanga esho la ekhaya leso. Ngavele ngathula. Angizusho ukuthi wathini.
Yamkholwa uNkulunkulu ngomoya wakho oyingcwele, mayilalela le nkonzo izomtshela bese yakhumbula ukuthi wathi kuba ndinguThixo ngabe ngenza u-1 2 no-3. Mawuqala nje uthi ukube nginguThixo sola uNkulunkulu twice. Number 1, why ungabanga uThixo? Number 3, uThixo akayenzi ngani into ukuthi ngoba wena ubuThixo ngabe uyayenza. Angazi uma siyathethelelwa leso sono. Hayi angazi. Yamkholwa uNkulunkulu mayimthanda emdalela izulu uzothi mayizwa le nkonzo angithumelele ivoice note axolise. Hayi ngoba siyaliranwa leli bandla, liranwa abantu abaningi ngendlela ehlukene. Angazi noma nawe uyalirana yini. Uthi ithi inyoka anikufa nokufa, uverse 4 loyo. Verse 5, kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla kuyavuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu nikwazi okuhle nokubi. What a statement. Ubani kambe lapha athi wena ungafuni ukuvuleka amehlo ngaphezu kwalawo wavulekile. Ngoba phela isho ukuthi le nyoka yathi nizimpumputhu. Khona uthanda ukuyimpumputhu. So ngaba amagama inthepha angena kuyona uEva, sonke besingangena kuyona. Akekho ufuna ukuvaleka amehlo. Uthi uNkulunkulu wayebona ukuthi manike nadla amehlo enu azovuleka. Number 2, bese nifana naye. Hey, ukhona umuntu ongafuni ukufana nodala izulu nomhlaba? Kodwa ngeke abe khona. Inyoka yayikwazi lokho. Basebenze njani bona? Badla. Nembala avuleka amehlo abo ngoba bazibona ukuthi bahambaze. Abangazange bakubona ukuthi sebefile. uNkulunkulu akawaqamba manga. Mayithi nizofa ngokufa, wayengakhulumi ngokufa kokuphuma komphefumulo enyameni. Wayekhuluma ngokufa kokuhlukaniswa naye. Ngoba umuntu ongakholwa ufile hamba kuNkulunkulu. Wenze njani uNkulunkulu? Wabakhiphe ideni. That was their death, spiritual death. So ke inyoka uSathane ngoba ka-understand izinto zikamoya uthi anekufa, ukhuluma ngokuphuma komphefumulo emzimbeni, kanti uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi engiphinde ngisanivakashela. Uthi mayisebuya uthi Adamu uphi na? Udlile kulowo muthi. Sekulowo nkombankombane uthi owesifazane onginike yena nowesifazane uthi inyoka. Ubani othe ngihambaze? Qaphela azovuleka amehlo akhe avulekela ukungcola. Buso uyafuhlukana noNkulunkulu ngenxa nje ukuthanda iposition. Incwadi yokuqala kaTimotheyu ubhalwa umpostoli Paul ehola umoya kaNkulunkulu verse 6. Lithi ozophatha ibandla angabi ngosanda ukukholwa, funa ngokukhukhumala yele kulahlweni kaSathane. Ngoba bahlupha abantu abasanda ukukholwa. Kwamanye amabandla urekruthwa ngesikhundla. Usuke usanda ukukholwa uma ufike ebandleni. Ngoba ibandla nebandla linenqubo yalo, ungakholwa for 20 years. Uma ufike entabeni usanda ukukholwa ngoba kade ungekho entabeni. uSathane akadinanga lapho. Ezekiel 28 verse 12 kuya ku17. Niyamazi uSathane waqoshelwa ngodwa ezulwini, waqoshelwa ukuphakama. Lelo verse uyalithola la. uSathane wakhukhumala, yikho eshaya abazalwane abaningi ngokukhukhumala ngokuphakama. Khona abazalwane abanenkinga fika late enkonzweni ngoba ufuna bonke abantu bajikisa amakhanda bambuke ngoba ugqoke kahle. Abe late nje enkonzweni. Kanti uhlala phambili indawo yakhe ikhona, siliyakhala iqhoqo. Bajike bonke abantu bambuke. Hayi lapho useshaya kancane. Uhamba unjani uxokene, kukhulunywa ngabo lapho kwiZaga 3 verse 16. Abantu abahamba bexokene baphambana nezwi. Kuphi na endlini kaNkulunkulu?
usuke engasekho uNkulunkulu lapho. Hayi usuke engasekho, uyahamba nje and uyathutha, kusale nje indlu nje igobongo. MakuJesu uSathane-ke, Ezekiel 28:17 uthi uNkulunkulu inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho, wonakalisa ukuhlakanipha kwakho ngokukhazimula kwakho. Ngikulahlele phansi ngikubeke phambi kwamakhosi kuba kubone. Makukhukhumala inhliziyo ngobuhle bakho, wonakalisa ukuhlakanipha. Ngikhulumile kancane ngobuhle. uNkulunkulu asidalanga safana. Khona abantu abahle. Ukuthiwa abanyathela ngani? Ngabantwana. Bonyathela ngabantwana esihogweni. Abusebenzi ubuhle ngale. Mase singa lemizimba yethu iyafana. Iyakhazimula, kodwa yasesihogweni ayifani. Asebeke baya bathi uyakwazi ukubona umlungu lo, umuntu omnyama lo. Ezulwini ayikho leyo. Sonke siyakhanya njengenkosi yethu uJesu, sikhanya njengelanga. Inhliziyo yaSathane yakhukhumala ngobuhle bakhe, wonakala ukuhlakanipha kwakhe, wonakalisa ukukhazimula kwakhe. Uthi uNkulunkulu ngikulahlele phansi ngikubeke phambi kwamakhosi ukuba kubone. Mawuphakama uNkulunkulu ukudidilela phansi phambi kwalabo abantu abaphakamelayo. Ngabaphakameli abantu. Ngamphakameli uNkulunkulu. Khuluma ulimi lweni labantu abahle. Musumbhampela uNkulunkulu. Ngababhampeli abantu. Be nice to people on your way up because you will meet them on your way down. Mawukhuphula uNkulunkulu ekukhuphule ngandlela thize. Be nice to other people. Ngoba mawusuphakeme usulaphaya uzowa. Ngesikhathi uwa, you still meet them when they are still going up and you will be falling. Bese bethi awungabe uwe lo, awuyibayi. Kade usiphethe ngensimbi esandla emsebenzini, kanawe yaxoshwa. Suqoshisa yanqwaba yabantu. Wabaxoshisa bathola umsebenzi. La kuxoshwa khona wena awuzuthola umsebenzi, wahamba eceleni kwezicathulo zakho. Hambe ngamabhuluku adabukile. Lisuke sengcono-ke masadabuke emadolweni. Angayi masedabuke enqeni. Usubona isikhindi sangaphansi umuntu indoda ihamba. Sukuseshayiwe-ke Lord. Be nice to people on your way up because you will meet them on your way down. Ukuzigabisa ngesikhundla, ukuzigabisa ngobuhle bakho ngoba wena uzibona umuhle. Bazigabisa naphakathi ebandleni, bake bakwenza kumphostoli uJohn lokho. Baningi bazigabisa ebandleni. Sibonile amabandla amangalelayo. Yize ngimangale ngoba kubhaliwe eBhayibhelini black and white, kuthiwa ningamangalelani. Yenjani leli bandla lidume kangaka limangalelana zimacala oqulwe enkantolo? Akusekho noyedwa ngosho bazalana uNkulunkulu akasekho. Indaba simangalelana. Hayi masuthi uyathola ukuthi kumangalelelwane. Ngifuna ukuyibeka ngesimplify. Yazi umangalelelwane. Ngihambe ngiyomangalela ubaba uMthembu ukuthi ubaba uMthembu uthe uwumfundisi. Mangalela omunye umuntu uthe uwumfundisi, wena uvinjwe abantu bomfundisi. Ngenxa yesikhundla nje ufuna ukuba umfundisi ophethe abanye, kodwa kahle kahle umangalela ukuthi uthe uwumfundisi. Ikhona ingqondo leyo nto. Ungayomangalela insizwa ukuthi ithe iyinsizwa, ivele iyinsizwa. Hey, mangalela umfundisi uthe umfundisi evele umfundisi. Hayi mina ngiyazi le nto. Yabona uSathane manje selishayile ibandla. Wasuka uNkulunkulu abantu bavele babezimpumputhe bonke. Yingakho mhlawumbe ngithi ungakhonze ebandleni elibonayo ukuthi alinayo uNkulunkulu. Siyahlupha thina siyawathanda amabandla noma uNkulunkulu engasekho ngoba uthanda igama, kanti igama liyabulala kusho njalo iBhayibheli, kodwa umoya uyaphilisa. Igama liyabulala. Labulala abaFarisi befuna ukubhabhadiswa.
wathi uJohane umbhaphatisi inzalo yezinyoko banombonisa ukubalekela intukuthelezayo. Kambe nina nithi ngabantwana baka-Abraham, Abraham uNkulunkulu uzovusela u-Abraham abantwana kula matshe. And lawo matshe obani thina abantu abangakholwa, abantu bezizwe, wabavusa uNkulunkulu abantwana baka-Abraham. Ngoba abantwana baka-Abraham bangempela begazi badelela, abangafuni ukuthola. Nawe uma ungafuni ukuthola, ngikusho la namanje ngizokusho, mangafuni ukutholela uNkulunkulu uzovusa omunye ozohola entabeni endlu kaJehova nekhaya lezwi angigudluze mina, ngoba ufuna umuntu othobile. Sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Hayi uyavusa futhi. Avusa abe ngcono kunalo, yakhombisa ukuthi bengithi ngimenzela umusa lo. Nginabo mina abangenza kangcono la. Washo njalo evusa uDavid. Esola uSawuli. Ethi ngiyayisola ukuthi ngibekile uSawuli inkosi. Thela ithola khona uDavid wathi ngimtholile onhliziyo yami. Mase uvusa ongcono kunaloyo. So masila umusa kaNkulunkulu. Mawuhlezi la uhlezi khona ulalela izwi, umusa kaNkulunkulu. Musumbhampela uNkulunkulu, musumbhampela omunye umzalwane, uzibona ungcono. Ukuthi uhlezi lapho emabhodweni uyaphaka, uphakela abantu abasha abafikile, ungcono ngalokho. Kungumusa kaNkulunkulu. Khona ungaphaka kangcono kulabo abantu abaphakelayo. Khona abanesibusisa abangathi uma besithinta isipuni, ekheve isipuni sokudla, kuhlala irayisi engathi khove isipuni esikhulu, ngoba ubusisiwe lo muntu kunawe, kodwa umbukela phansi. Into yenzayo ngaleso sikhathi ngoNkulunkulu ngokumusa. Kumusa. Mangabe uyanginaka mina ngaso sonke isikhathi mangisukuma. Mhlawumbe uzunganaka ukuthi ngisuke ngithini. Mangithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngisuke ngisusa udumo kimi, ilusala lifanele khona. Ngiphinde ngilisuse noma ngiphinde ngidlulise ngithi kubantu abathokozelwa nguye. Angisho ukuthi kithini esithokozelwa, futhi mina ngizikhiphile nguphi, angikho kwipicture. Uyinaka into engisho mina ngiyazazi into engikhuluma ukuthi ngithini. Akumane ngikhulume. Bathi kabaziwe babe inkampani pay of line. Mawunento ethize owaziwa ngayo, sengaziwa ngayo vele, kodwa kuyena uNsibando oqala intshumayelo engashongo ukuthi udumo kuNkulunkulu. I know that sekujwayelekile, kanti ngiyakwazi mina kusho ukuthini. Kusho ukuthi ngaphambi kokuba ngivule umlomo wami nginika uNkulunkulu udumo kuqala. Bese ngithini lapho mangiqeda? Ngithi siyambonga uNkulunkulu noma ngithi ngiyambonga uNkulunkulu. Ngenzani lapho? Ngisamnika udumo futhi. Sengiyothi ngiqala ngiqhubeka ngikhuluma, angiselutho nginhlabathi ngilapha. Wenze njani yena ezulwini uyajabula athi that is my son. Hayi ufikela phambili uzinwebe. Bayazinweba befundisi. Azazinwebe ngonkosikazi wakhe athi muhla lekho njengaye. Qamba manga. Ekho umuntu omuhle odlula omunye ngoba uNkulunkulu edecide ubuhle bomunye. Usola uNkulunkulu ukuthi bonke abanye benze bababi, wenze wakho unkosikazi wamuhle. Angeke bazongishaya befundisi. Yazi phela bangishaya ngenduku eyodwa bavele baphume. Kade ngikhombisa ubaba uMthembu. Khona usephumile ey'nkosi. Manje sihlezi la. Hayi bazophuma noma bengaphuma balithola iliva. Hamba neve enyameni. Ngakho-ke kumele sizithobe ukuze uNkulunkulu akuphakamise. Inhliziyo kaSathane yakhukhumala, uNkulunkulu wamxosha. Bengingena kuleli phuzo ukuthi nasemabandleni. Mawufunda uJohn, the third letter of Apostle John, John wesithathu. Awunayo ichapter sesithi chapter 1 verse 9 and 10. Uthi umpostoli ngalo belibandla okuthile kodwa uDiotrefe othanda ukuba mkhulu phakathi kwabo akasamukeli thina. Ijulile le. Ake ngiqale ngifunde no verse 10 bese ngiyachaza.
uthi uvese ngalokho uma ngiza ngiyakumkhumbuza imisebenzi yakhe ayenzayo esihleba ngamazwi amabi futhi enganelisiwe nayilokho akabamukeli abazalwane yena nabavumayo yabanqabela abakhiphe ebandleni. Umfundisi ophakeme loyo. Ake siqale kahle ngifuna uyizwe. Ngalo leli ibandla okuthile kodwa uDiotrephes othanda ukuba mkhulu phakathi kwabo akasamukeli thina. uJohane umphostoli unamandla okudoba abefundisi, okudoba abantu abaphethe ama-branch. Angikwazi ukufika ngidwebe umuntu aphathe i-branch abese nginqabela ukuthi ngize ebranchini. Yile nto ayenzile. Unqaba umphathi wakho omdobile, hayi mhlawumbe nizwanga ngiphinde ngifunde. Ngalo leli ibandla okuthile kodwa uDiotrephes othanda ukuba mkhulu phakathi kwabo akasamukeli thina. Kwenzeka kanjani ngempela umuntu akudobe ebranchini yakhe bese awusafuni wena afike? Into eyenzakalayo-ke leyo, niyazi ningofakazi, niyakwazi emabandleni. Uthi kuverse 10, ngalokho uma ngiza ngiyakumkhumbuza imisebenzi yakhe ayenzayo esihleba ngamazwi amabi. Uyahleba vele, njengoba eqala ekuvimba nje ethi ungabuseza, uyahleba, ukuhleba lokho. Uthi futhi enganelisiwe nayilokho akabamukeli abazalwane nabavuma uyabanqabela abakhiphe ebandleni. So umzalwane yam-asesa amlalele ukuthi ngiyalinganisa-ke ngami, uhamba noNsibande wena. Thina uNsibande sisamamukeli la. Akasamukeli la ekhaya. Phuma-ke nawe ngesango uxosha abazalwane. Ngoba nakho aziwa noma azana nomphathi webandla akasafuneki. And that is exactly what they do in their churches. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ngoba nginalo ibandla, I don't have a church. Bakwenze emabandleni abo ngoba ngeke ukwenze ebandleni likaJesu alithenge ngegazi lakhe. UPawulo ukuthi lakho leli bandla khala isicathulo sakho. Kodwa makukhala esikaJesu isicathulo awukwazi ukuvimba umuntu ozokhonza. Awukwazi ukuvimba umphathi wakho uNkulunkulu akunikeze yena uthi angezi la ebandleni, uzumhlebe. Mhlawumbe abanye benu bazohamba bekwenza ukuthi ngikunikeze itip. Ungabohlubuka ebandleni bese uhamba nabazalwane, ngoba wena uma umhlubuka wawuthi uhamba nabazalwane, labo bazalwane bahlubukile, lelo ibandla labahlubuki. And manje wahlubuka umuntu ngeke akuyeke ukuhlubuka, bazophinde bahlubuke kuwe ngoba bangabahlubuki. Ukuzigabisa ngalokhu ukuphila. Ngiyabona ukujulile. Number 3, ukuzigabisa ngamandla owanikeziwe kulokhu ukuphila. Mawufunda uLeviticus 26 verse 18 kuya 19, kepha uma ningalaleli nangalezo zinto ngiyakubuye nginishaye kasikhombisa ngezono zenu, amazwi kaNkulunkulu. Verse 19, ngiyakwaphula ukuzidla kwamandla enu, ngenza izulu lenu libe njengensimbi nomhlabathi wenu ube njengethusi. Ukuziphakamisa ngamandla owanikezwe uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu uzokwaphula amandla akho, enze izulu lakho libe njengensimbi nomhlabathi wakho ube njengethusi. Kusho ukuthini lokho? Izulu mase linjengensimbi, izulu ayisekho imvula. Uma umhlabathi usunjengethusi akusamili lutho ukudla, vele kanisalimi ningamavila niyasebenza, uzovala umsebenzi, uqoshwe emsebenzini. Umsebenzi wakho ube njengethusi, inhlabathi yakhe ikunika ukudla, kanti ngoba waphakama waphakamela uNkulunkulu. Eyihamba indlela ende le. Mhlawumbe ufuna ngabe umsebenzi awutholi, ake uhlole emuva ukuthi akwazi nomphakamela uNkulunkulu. Uzidle phambi kaNkulunkulu. Ukuzigabisa ngamandla, ngepower uNkulunkulu akunikeze yona. Yikho mhlale ngimcaphunela amaHubo 1:15 verse 1.
lithi ungasiniki thina Nkosi udumo, lungolwakho ungasiniki, ngoba uNkulunkulu akalufuni udumo ukulicazelana nomuntu. Mangikhulelela umuntu esinda manje, akasindisiwe yini, usindiswe iNkosi uJesu. Angilisusi udumo kimi, luye kuyena lumfanele. Mawuyinaka lento masithi uJesu Kristu inkosi, iyakuthobisa, isusa amandla kuwe, uthi uJesu yena inkosi. And abaseFilipi 2:11 lithi ngesikhathi wena uthi uJesu inkosi, inkazimulo yakuNkulunkulu iyadlula ngisho kuJesu. Abesejabula uNkulunkulu ezulwini athi this is my son, ephakamisa mina. Mamthathe kancane uJesu Kristu inkosi, unika udumo, unika uNkulunkulu udumo, unika uJesu udumo, uthi mina ngenzanga lutho. Umlaleli umfundisi mayikhuluma ukuthi uthini, athi hawu ngikhulekela abantu abanekhensa basinde, udumo lushonsaphi kuye. Sesithi ngikhulekela abantu abanekhensa, uNkulunkulu abaphilise. Hayi ngikhulekela basinde, basindiswa yimina yini. Bazothi uma bengasasindi kanti uNkulunkulu sesukile ugijima uhambe uyothwala. Usuyabuya kuyisa abantu. Umuntu phu. Wiswa amadimoni. Ngitheni izobenze njani? Bayabacupha. Ufika kuthi esiphongo kancane. Vele umuntu mayiphusha uzoyena uzohlehla kanti sebe laba ama-asha aseblokile ngenyawo uthi yahlehla kuhlehleki. Ngesikhathi uwa bese bekubamba kahle. Ungashayeki phansi uvuke. Kanti kade bekuyisa. Amandla fake. Ungazigabisi ngamandla uNkulunkulu akunikeze wona. Udumo silinika uNkulunkulu. Manje ningayazi leyo nto nokuphila. Uma amandla wanikiwe, uwanikwe ngabantu, ibona futhi bayokwephula. Ngaze uyakwazi lokho. Amandla wanikwa abantu bona bayokwemuka. Thatha umsebenzi wekhansela, kuyavotwa next year. Abantu bazothatha ikhansela abantu besihlalweni. Ibona futhi mase bakhathela abazolenza njani, abazolisusa. Kodwa amandla mawanikwe uNkulunkulu, ngisho sebekuhambele enyangeni ngeke bawathinta. Kosuka wena kuNkulunkulu ngoba kwasuka uSamson base bekwazi ukwathinta amandla. Kodwa uma ungasukile kuNkulunkulu, bayukuhambela baze bakhathale babuye bakukhothamele. Bethi awungitshela inyanga yakho ihambayo yiphi? Uzothi ngihamba uJesu Kristu waseNazaretha. Jesu Kristu inkosi yona inyanga yami. Ngiyayifuna nawe. Khuleka uRoma 10:9 manje guqa. Awunayo le ndoda yangishe, uthe ufuna inyanga yami wena. Ngiyakunika phela manje. Umsheshisele nje ungalokhu umsakude. Ohamba tshela abangani bakhe de bafowethu. Suka ngimangalisa usibani bani udakahamba inyanga. Uyakukhohlisa, bo akaqamba manga. Ungiguqisile wangikhulekisa uRoma 10:9. Mina sengiyabona uyakholwa lo muntu. Hayi seshayile idimoni usezobaphendula. Uyakholwa lo muntu bafowethu asimyekeni. Hayi umthandazisa uRoma 10:9. Inyanga yakhe enkulu. Ake singayiqheli ngamandla esiwanikezwe uNkulunkulu. Athi uJesu inhliziyo yakho mayingakhathazeki. John 14:27. Ukupha kwenkosi anjengokupha kweswe. Hayi uNkulunkulu mayekunika uyakunika nje. And mayisekuphucile futhi sekuphucile. Ngoba mayewuvula umnyango uvalwa umuntu, mayisewuvalile lekho futhi ozowuvula. Ngoba ungu-alpha no-omega isiqalo nesiphetho. Asidlule lapho. Besikhuluma ngamandla, ukuyigabisa ngamandla. Asikhulume ngokuyigabisa ngengcebo, riches. Abantu bazigabisa ngengcebo. Umbona umuntu eshanga imoto enhle. Uthi ambongele. Hayi ukuzama nje, ukuzama nje. Hawu ukuzama nje. Nika uNkulunkulu udumo, ngoba uyena opha amandla wahamba kodwa ngaphandle ke phela mhlawumbe amathenda agwazelwa. Hayi ukuzama-ke makunjani. Maphela ayagwazelwa amathenda namhlanje. Kodwa nje uma uyinikwe uNkulunkulu ngamandla akhe, akuzuba ukuzama, hayi isizama. Ubusisile nje uNkulunkulu wakunika. Abantu abazigabisa ngengcebo,
Gabise ngento onayo. Mawuko 39 verse 6 lithi impela umuntu uhamba njengesithunzi. Impela uzikhathaza ngokuyize nje, unqabela imfuyo, kepha akazi ukuthi ngubani uyakuyibutha. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Umuntu anqwabelane nemfuyo kodwa akazi yobutha ubani. Ngake ngezwe kuthiwa ngapha e-Eastern Cape, ngoba i-Eastern Cape inkulu, bebezongiphikisa abantu base-Eastern Cape. Ngoba nami angazi ngakufunda nje. Kukhishwa indoda ingcwatshwa noMercedes. Ithuna elambiwa lapho lalimbiwa yini le nithini? Ama-TLB. Yangena iMercedes ihlezi insizwa esiteringini sisidumbu. Yangcwatshwa iMercedes nomnikazi wayo. Bayakhohlwa ukuthi konke okwezwe kusala la ezweni. Azikho imoto ngale kwethu. Umona nje loyo. Ngabe uyinikeza abanye imoto bahambe bophuza ngayo uma bephuza. Ngathi lento edala inhliziyo ebuhlungu, ufukuzela umnotho, uze uthwalele ubulala inkosikazi yakho noma ubulala iy'ngane zakho. Mawubona usiyagula uyafa ube nomona ukuthi ufuna ukungcwatshwa nemoto yakho, umona nje loyo. Bayeke bayidle imali yakho. Uyithole kabi vele. Uyithole kabi imali yegazi. Kodwa mawuhlezi kuNkulunkulu awubi nandaba ukuthi uJesu la inhliziyo yakho ikhona nengcebo yakho ikhona. Athi zibekeleni ingcebo ezulwini la kungafiki khona isela nenundu ayone. Hayi mawuvele uyithulele nje kamnandi. Kunalokho ulabe nje ifa lakho ukuthi usibani nomnika ukuthi ubani imnika ukuthi ubani imnika ukuthi. Hawu ngokuthi kwakho phosi ukunika ubani? Yebo ngikunika yena. Ngoba unjani? Awunandaba, usuyahamba kulo mhlaba. Ngeke ubuye uzopoka. Bekuthiwa abantu uyapoka kangazi. Mina yathi angaze ngisibone isipoki, sengize ngamdala mina. Angisazi noma sikhona noma sikho. Ngofunda Ezekiel 28 lithi ngokuhlakanipha kwakho okukhulu kokuthenga wandisile imfuyo yakho, inhliziyo yakho iziphakamisile ngenxa yengcebo yakho. Abantu baziphakamisa ngenxa yengcebo. Bahlakaniphile. Bayakwazi ukonga imali bayisebenzise basebenzele. Abanye bayisebenzise ngendlela errong. Mangaka amabhanoyi wawadlalayo awa. Isono nje leso. Wafaka abanye ebhanoyini yacwila imali yabo. Isono nje leso. Amabhanoyi uyapembula. Isono leso. Tholela inzuzo ngendlela engafanele. Tshelekisa ngemali ezalayo, isono leso. Nawe uhambe uyotsheleka imali ezalayo uyona. Udlala istokfela nidlalise ngaso nizalise niyona. Uzongena kuliphi izulu? Usathane yabadoma abantu. Mayibona sengena umhlangano westokfela. Vele kube khona nje umfundisi engabekile. Asithandazeni bazalwane. Kothandazwa kukhalwe kwenziwe yonke into kuqeda funda izwi. Bese kuyaqala-ke kwabiwa imali ezalayo. Hayi ingcwele leyo manje ungathandaza ngekuqhamuda usilile. Hayi ayikho ngcwele. Hey abantu bayakholwa ebugebengeni. Ngangasebenza emshwalenseni ngangwathola ama-report. Khona insizwa edayisa umshwalense. Mama kakhulu uma bedayisa umshwalense. Fika esikoleni bezodayisa behlezi othisha. Ake sithandazeni. Ayothandaza bathandaza umthandazo osabisayo. Umthandazo ochanela abantu inkosi basize. Balungiselela usuku lokufa. Basize inkosi bangathi uma befa ingane zabo zihlupheke. Bathandaza lutshela nina indirect. Hey baningi abantu bazobhuda esihogweni. Abafundisi abangabekiyo. Ufuna imali yakho. Ukuzigabisa ngani ngengcebo. UJesu ukhuluma ngomlimi onothileyo kuLuka chapter 12. Owalima wavuna kwakuhle kwamnandi kwashoda inqolobane. Ebusuku waqala wakha amabhilidi. Because castles are being built at night. Umuntu engasalala ethathe ebeka. Lithi iBhayibheli uverse 18 wayesethi ngizokwenza lokhu. Ngizakudiliza inqolobane zami ngakhe inkulu. Ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Verse 19. Bese ngithi kuwumphefumulo wami. Mphefumulo wami
unempahla eningi ebekelwe iminyaka eminingi. Phumula, udle, uphuze, ujabule. Kepha uNkulunkulu verse 20 wathi kuye, wena suwula, ngalobu busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungisileyo ziyakuba ngezikabani na? Hayi ngoba mawubhizi uqhosha ngengcebo, yamsondeza uNkulunkulu ukuthi akuthathe uyishiye le ngcebo. Ngoba uqhoshela abantu. Ngithe mina thatha ingcebo upha abampofu. Isicelo siyasha namhlanje esihogweni. Sishela ukuthi azange simnaka uLazaro. Thatha iBhayibheli uqale ekudineni ufunde la uthanda khona, ufuna isono sesiceli. Sono sesiceli sisodwa sangisho uLazaro, waze wenzekani uLazaro? Wafisa ukuyisuthisa ngemvuthuluko wetafuleni lesiceli. Uthanda nawe ukuthi ufane nesiceli? Yipha abampofu. Opha abampofu. Izaga 19 verse 17. Opha abampofu utshele kuJehova, Musa ngicela ungilungisele lapho. Isiceli sajeziselwa ukuthi sangisho uLazaro. Ngoba noma esekhuluma uAbraham ekhala complain ethi thumela uLazaro eza kudobhoza isihloko somuntu, sithi isicelile. uLazaro kade ehlupheke emhlabeni, namhlanje yaduduzwa. Wena kade ubusa usuyahlushwa. Yabona ukuthi uhlushelwa ukubusa kwakhe, ngoba ekubuseni kwakhe akababhekanga abantu abampofu. Ukuthi uNkulunkulu namhlanje siwulandeni, ngalobu busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho izinto ozilungisileyo kuyoba ngezikabani na? Asidlule point number 5, ukuzigabisa ngobuhle. Ilokhu ivelile lento ukuzigabisa ngobuhle. Umuntu azigabise ngani? Ngebeauty yakhe. Awuzigabisi njengobuhle wena. Ezekiel 28 verse 11 no 17, sike sambheka ku17 uthi 11, izwi likaNkulunkulu lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, yenza isililiselo ngenkosi yaseThire uthi kuyo, isho kanje inkosi uJehova ithi, wawuluphawu olupheleleyo, wawugcwele ukuhlakanipha, wawuphelele ngobuhle. You were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty. Usathane Lord. He was perfect in beauty, a seal of perfection. Uphawu oluphelele. Kusho ukuthi akekho umuntu wayemuhle njengoSathane. Waye all rounder. Athi verse 17 esike samthinta, kodwa inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho, wonakalisa ukuhlakanipha kwakho ngokukhazimula kwakho. Ngikulahlele phansi, ngikubeke phambi kwamakhosi ukuba kubone. Ungaqhoshi ngobuhle bakho ngoba uzidalanga. Ngahamba uhleka abantu ngobubi babo noma ngokudaleka kwabo. Uhamba kahle wena, mhlawumbe uhamba uyaqhuka. Uhamba kahle wena, mhlawumbe uhlezi esihlalweni ku-wheelchair. Busiyamhleka, uzokuvuna okutshalayo. Bazohlulelwa kabuhlungu abantu abazigabisayo bakhukhumale ngobuhle babo. EkaJuda chapter 1 verse 16 lithi, yilabo abakhononayo nabasolayo behamba ngezinkanuko zabo, umlomo wabo ukhuluma uwangala, betusa ubuso ngenxa yenzuzo. Sekungena ama-beauty contest lawo. Angithi umuntu uyakhokhelwa namhlanje, akhokhelwa ukuthi umuhle, ahambe enqunu phambi kwabantu, afake i-costume, abe uMiss South Africa, abe uMiss World, adle umnotho wasemhlabeni, kodwa uhambe enqunu phambi kwabantu. Ungakufisi, ungakwenzi. Abanye abazali bahambisa imodelisa iy'ngane zino-5 years 6 years, fundisa ingane uhamba nqunu. Unecala phambi kaNkulunkulu ngale ngane oyiholela esihogweni. Ukuzigabisa ngokusebenzisa amandla owanikwe uNkulunkulu ukwenza umsebenzi wabanye, wena ongawunikiwe. Wenza umsebenzi wabanye abantu ongawunikiwe. 2 Chronicles 26 verse 16. Kepha lapho eseziqinisile uziyinkosi, inhliziyo yakhe yazikhukhumeza kwaze kwaba ngubhubha kwakhe.
waphambuka kuJehova uNkulunkulu wakhe, wangena ethempelini likaNkulunkulu ukuba ashise impepho e-altare lempepho. Yini equmayo? Ispeaker? Angazi, angithi uthe ngingathinti lutho mina, wathi kuthinta wena. La-ke sithola ukuthi u-Uziya waziphakamisa, wangena ethempelini, washisa impepho, wenza umsebenzi wabapristi. uNkulunkulu akayifuni leyo nto, ngoba ukubeka esikhundleni bese uthatha imisebenzi yabanye abantu angakunikezanga yona. Khona abantu abenze njalo bafuna ukuba all-rounder just because they are in power. uNkulunkulu uyakuthobisa. Lithi izwi lenkosi bamelana no-Uziya, bathi akusikho kwakho Uziya ukushisela uJehova impepho, kungokwabapristi, kungokwamadodana ka-Aroni abangcweliselwe ukushisa impepho. Phuma endlini engcwele ngokuba wenze isiphambeko, futhi awuyi kuba nodumo oluvela kuJehova uNkulunkulu wakho. Wayesethukuthela u-Uziya, waya nomcengezi womlilo esandleni sakhe ukuba ashise impepho. Esabathukuthelela abapristi, kwaqhamuka ubuthongo ebunzini lakhe phambi kwabapristi endlini kaJehova, eceleni kwe-altare lempepho. U-Azariya umpristi omkhulu nabo bonke abapristi bambuka, bheka wayenothoka ebunzini lakhe, basheshe bamkhipha khona, naye waphuthuma ukuphuma ngoba uJehova wayemshiyile. U-Uziya wagcina efile, wasenothoka, wayeyinkosi eyi-powerful. And yiso lesi sikhathi sokufa ka-Uziya athi u-Isaya ngokufa noma ngonyaka wokufa kwenkosi u-Uziya ngambona uJehova. Ngesikhathi efa u-Uziya uNkulunkulu wavusa u-Isaya. Ithe sikhonza uNkulunkulu ovusayo, phakama-ke wena uzoreplace uNkulunkulu. Hayi phakama nje, mbhampele uzobona. Ngonyaka wokufa kwenkosi u-Uziya eyashisa impepho, inkosi u-Uziya yenza umsebenzi wabapristi. Makabonge uNkulunkulu ngoba bathulanga, bamtshela bathi akusiwona umsebenzi wakho. Jeremiah 48 verse 10, uqale kusiya umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Mawubona umuntu ona uhlaba inhlalo uthule, unecala elifana nelanga. Bakhuluma lapho bathi Uziya noma uyinkosi akuwona umsebenzi wakho ukushisa impepho. Bangcwelisiwe abashisa impepho, awungcwelisiwe wena. Mtshela umuntu ungesabi ngoba igazi lakhe lizobuzwa kuwe. Bathi mabemtshele nenkani wathatha umcengezi ethi uyishisa, kwavele kwakuhlala uthoko kuyena. Mhlambe nawe nje unesifo naso njengokulapheke kuso ngoba waba nenkani. Mhlambe unebhadi nje namabhadi onawo usuze wathi uyikhondolo, akho khondolo la, wadelela uNkulunkulu. Wenza izinto okungezona ezakho. Mayenza into ongayinikeziwe uNkulunkulu endlini kaNkulunkulu. Yenza lokho okunikeziwe uneliswe khona zakuphakamisa uNkulunkulu. Lithi inkosi uZiya yahlala endlini ehlukanisiwe, kwaphela ubukhosi waphuma endlini yamakhosi. Okubuhlungu kakhulu ngisho esengcwatshwa, akangcwatshwanga endaweni yamakhosi ngoba wayesenothobo, wangcwatshwa ngaphandle, hayi nabantukazana, wangcwatshwa yedwa ngenxa yenkani, washisa impepho endlini kaNkulunkulu kungafanele akwenze. Yekani ukujaha izinto ningazinikile, ujaha ukuphatha uhlelo ungalinikile, ujaha ukushumayela ungakunikile. Ungayenzi into enganikwanga ilungelo layo, ngoba le nto yenza izobe isiqalekiso kuwe. Ekwathi ngimtshele ngaleli izwi lwaseKorinte, abantu abaningi abangali-understand. Yakuthiwa qaphela ukuthi wakhangani kulesi sisekelo. Uthi uPawuli njengenyanga yokwakhe ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo esinguKristu, kodwa kube lona luyaqaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Uthi abanye bakha ngey'nkuni, abanye bakha ngotshani, abanye bakha ngegolide namatshani enani. Athi umsebenzi walowo nalowo usezohlolwa ngomlilo uzovivinywa. Athi umsebenzi wakho uma
uzothola umqhele, kodwa uma umsebenzi wakho usha uzolahlekelwa umsebenzi wakho, kodwa kusiyabonakala ukuthi uphuma emlilweni. Understand abantu abanemlelozi. Ngakhulunywa ngomlilo wesihogo, khulunywa ngabazalwane. Umsebenzi owenzayo njengomzalwane usazohlolwa, uzovivinywa. Ma u-MC kuzovivinywa uba u-MC wakho. Uma uyinxusa uthandaza i-intercessor kuzovivinywa u-intercessor bakho. Uma umfundisi kusazovivinywa ubufundisi bakho. Ukuthi wakhangani phezu kwalesi sisekelo. Umuziya wakha ngotshani phezu kwesisekelo esiyithebeli likaNkulunkulu. Waphuma noxolo. Uma wenza into endlini kaNkulunkulu ungengcwele, lithi izwi umsebenzi wakho uzosha. Ubonakala ukuthi uphuma emlilweni. Awuyi esihogweni. Ngempela kade uphila impilo engcwele, ubungcwele. Inkinga yakho nje ukuthi ugijime wenza izinto ongazinikile. So ngamanye amagama uzuthwala umqhele. There is no crown. So sithwala umqhele, sisebenzile. Ubushaya ngekhanda lakho wena. Bone wonke umuntu ezulwini. And okubuhlungu kuthiwa uzobonakala ukuthi ake silivule leli. Angifuni nithi ngisengeyimithini. Niyalazi kodwa. Niyalazi. Napa bevuma kancane. Abalazi. Ngizokutholela manje abaseKorinti bokuqala chapter 3. Ngizoqala verse 13, woqala verse 10 wena. Ngizoqala verse 13 ngifuna ukuqeda ngisuke la manje. To verse 13 umsebenzi walowo naloyo uyavela obala ngokubusula kudalula. Lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo naloyo unjani. Umlilo uqobo kuvivinya umsebenzi. Verse 14 umsebenzi womuntu awakhileyo kuso isekelo lesi umi uyakwamukela umvuzo. Verse 15 umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Seniyangibona ngintsheliwe uzobonakala ukuthi uphuma emlilweni ngoba umsebenzi wakho unjani ushile, kodwa uzobe ukhona nathi ezulwini unyobo unamahloni babona bethwele imqhele, wena uhambukile uphuma emlilweni ngoba ugijimela izinto zabantu, awufuni ukuphathwa. Phathwa, unikezwe amandla okwenza into, ungazenzeli into unganikiwe. Mawuzazi ukuthi ucula kahle umdumisi, lindela ukunika ithuba lokudumisa. Vele uzinike nje. Nowathola apha amaqiniso angayo. Qalani nenze izinto ezifuna uNkulunkulu niziyeka angazifuni. Inkonzo yokugcina lesokukuningi okukhulunyiwe osukwini lanamhlanje. Ngabe angenzi kahle uma ngithi masingakhuleki kuRoma 10 verse 9. Abathandayo basukume sikhuleka baseRoma 10 verse 9. Kuningi osekukhulunyiwe, ulungisa impilo yakho. Uhlanzwe ngegazi likaJesu. Uyeke ukwakha phezu kwalesi sisekelo ngomsebenzi ozosha. Yakha ngamatshana enani elikhulu, yakha ngegolide. Yilokho uNkulunkulu akufunayo. Asikhulekeni nisho emva kwami. Siphakamise izandla. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu ungiphathe ngesandla sakho, ungilondoloze Nkosi, ngize ngene ezulwini. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikhulekeke Baba egameni lika Jesu ophilayo, nanti ibandla lakho. Ngiyakhuleka Nkosi, ngiyacela
Ngiyacela Nkosi ngezwi lakho, John 14:14 wathi ngikucela egameni lakho uzongenzela. Ngiyacela Nkosi ngezwi lakho, John 15:7 uthe mangihlala kuwe namazwi akho ehlala kimi ngocele ngikuthanda ungenzela. Khulekela nampa abantu abasha, ngiyacela Nkosi, ngiyacela egameni lakho kuba ubasize, ubavula amehlo, bakukhonze ngeqiniso, babone ukuthi isikhathi sokudlala siphelile. Bakhule Nkosi ebusheni babo, babe zinsizwa ney'ntombi ezikhonza uJesu ngobungcwele, abaphila impilo engcwele phambi kobuso bakho. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami kuba ngabo igama lakho likhazimulisiwe. Uma bonke bezobuyela emakhaya baphila impilo engcwele, sizoyiguqula iSouth Africa. Ngiyacela-ke Nkosi, basebenzise, bawusebenze umsebenzi wakho, kungaba ngokukhuluma, kungaba ngokufakaza noma ngenkambo, kodwa igama lakho malikhazimuliswe ngabo. Nabadala bakhona la ngiyabakhulekela, basize Nkulunkulu wethu, wonke umuntu okhona msize. Nabawulalele bemkhuleko besemakhaya, bewukhuleka kanye nami, ngiyacela Nkosi ubasize. Noma ubani uzowulalela, noma ngabe ku-YouTube, isandla sakho Nkosi ngiyacela siluleke. Siyambona uSathane usebenza ngendlela emangalisayo. Ngiyacela Nkosi kuba ithuluzi esandleni sakho, kuba Nkosi intando yakho ifezeke ngami. Icebo lakho Nkosi lifeze, ngoba akekho ngama phambi kwecebo lakho, ushilo kuJob 42:2. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Valale Nkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu.